Sikubingelele sikwamukele indaba enze uhora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lothulisha lezokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela naze ezinohlonze emini nje. All provinces did confirm that they've ordered stationery. Others had not fully received their stationery. Ungqongqoshe mfundo isisekelo enje Mutheha uvakashele ezikoleni zaseGauteng ngenhloso yokuzibonela ukuthi izikole ezivulwa ngaphandle kwezihibe onyakeni omusha. Abazali beingane zaseCosmos City enyakatho yeGoli badumele ngokuthi ingane zabo azinazi ikhala zokufunda esikoleni esisendaweni. Ungqongqoshe mfundo isisekelo enje Mutheha uvakashele ezikoleni zaseGauteng ngenhloso yokuzibonela ukuthi izikole ezivulwa ngaphandle kwezihibe onyakeni omusha. Beliphezulu nesasasa kubafundi abaningi njengoba bebuyela esikoleni emva kwamaholidi. Ungqongqoshe uEnji Mutheha ubehambele kwesinye sezikole eGarankuwa ekseni namhlanje njengoba kuusuku lokuqala lokuvulwa kwezikole onyakeni omusha. Uthi kubonakala kusahamba ngendlela egculisayo ezifundazweni eziningi. All provinces did confirm that they've ordered stationery. Others had not fully received their stationery. But what's still or more important is that most schools, even this school here, they would not distribute receive a stationery before schools reopened because of vandalism that happens in our schools. So unfortunately, instead of having stationery yesterday, it's only going to start arriving today for safety and security purposes. Uphinde wadalula ukuthi bakhathazekile ngesimo sezikole zaKwaZulu-Natal, ikakhulukazi ezakhele izifunda ezihlaselwe izikhukhula ongenzeka zibe nokuphazamiseka. Kungakho ezohambela esifundazweni ngolwesihlanu. I did get a report that KZN were going to experience problems. I'm going there on Friday when they release their reports and also work with the province to say what is it that we do to deal with the floods that have really affected the province. In terms of the other big one, normally becomes the allocation of teachers and working with principals about how they allocate. So all schools already have their allocated posts. Even the principal this morning did confirm to me that he was given his 10 posts for the areas he wants. So the allocation of posts has been done. Umnyango wemfundo ezisekelo uthi uzoqhubeka nokubheka ukuthunyelwa kweinsiza kufunda ezikoleni okufana nezincwadi uqinisekisa ukuthi zonke izikole zinezinsiza kufunda ezenele njengoba seyivuliwe izikole. Ake sibone ukuthi lihambe kanjani usuku lokuvula kwezikole ezifundazweni ezahlukene. Esifundazweni Eastern Cape nakuba liqalile uhlelo lokufunda nokufundisa kulonyaka u2024 kepha kwezinye izindawo bekunezingqinamba. Esinye sezikole zamabanga aphezulu esesifundeni iKrizani iJohn Biseker Senior Secondary besibhekene nengqalasizinda yesikole engekho esimweni eMonti. Kanti esikoleni samabanga aphezulu iMotherwell othisha bakhala ngokuminyana kwabafundi egumbini elilodwa. As you can see at the back, the staircase is not finished. We're still waiting for constructions to come back and to come and finish the staircase, and we still wait. We're not sure when. The department did not give us a due date of when they will finish this. You only get to see that when they have written a test or an assignment, then only you are able to see that, okay, there are some individuals that didn't understand. Then now you have to go back and reteach what you're taught again. And now that makes us to be fall behind in the syllabus, because now you have to repeat, and then you can't really get to one child at a time because there are a lot in the class. Esifundazweni Free State owengamele zemfundo kulesifundazwe uthi konke hamba ngohlelo nakuba bebhekane nezingqinamba zabafundi abebesafuna izikhala zokufunda ezikoleni. As a department, we were able to have a plan and start to put measures in place. Some of the construction side towards the end of last year, we had to revise them so that they could accelerate their work so that they can shorten the construction period, because we already got an indication that by this time of the year, there will be this high demand for schooling. Umnyango wezemfundo Western Cape uthi ukufunda kuqale ngaphandle kwezihibe kwazise uzilungiselele ngokwenele.
We have built 10 new schools through our Rapid School Build program, including building a junior high school in just 77 days, with our contractors pushing right through the builders' holidays to finish the work before the school year commenced. We've delivered 49 million rands worth of textbooks, 25 million rands worth of stationery, 17.5 million rands worth of furniture. And so we are in the best position that we can be, and it's all systems go here in the Western Cape. Esifundazweni iMpumalanga bekuhambele iphini likaNgqongqoshe wemfundo eyisisekelo elizwalise ukukhathazeka ngezinga eliphezulu lobugebengu okuphazamisa ukufunda kwezinye izikole. We have brought all stakeholders that let's sit down and talk about these matters and how best can we address the high rate of crime in Mariti. So today we are having that meeting. Immediately after the visit, we are sitting in that meeting. The recommendations that are coming from that meeting is to call a broader community meeting. Izikole ke zivulwa nje namhlanje izifundazwe ezahlukene ezibhekene nezingqinamba ezifaka phakathi ukuntuleka kwengqalasizinda, ukuhlinzekwa ngezinsiza kufunda, ukugahlamezeka kwezikole ngenxa yezikhukhula kanye neziphepho, kanjalo nokugqekezwa kwazo. Yepha umnyango wemfundo eyisisekelo wethembise ukuthi zonke izihibe kuzobhekwana nazo ukuze unyaka omusha wokufunda nokufundisa uhambe ngendlela. Alizange liqale kahle usuku lokuqala lokufunda kwezinye ingxenye zesifundazwe KwaZulu-Natal, ekakhulukazi maphakathi nesifundazwe. Ngokusho komnyango wezemfundo uthi zingama-59 izikole ezifundeni eziyisishagalolunye ezikhahlamezwe imvula zakamuva. Isikole iMtshezi High singezinye seyikole ke ezikhahlamezekile. Njengamanje sixhumana noNonhlakanipho Magwaza oseMtshezi High. Nonhlakanipho sikubingelele sikwamukele, ngabe ke ukufunda nokufundisa kuqale kanjani namhlanje? SABC High maphakathi neKwaZulu-Natal esikhothi kwesinye sezikole ezilimalile ngenxa yezimvula ezinamandla ezenzeke ngonyaka odlule ngoDisemba kuze kube imanje. Sitholile ke izolo ke imbiyo ukuthi zithe ukuba ningana ke izikole kule ndawo esikhothi naseBergville nakhona eLadysmith la kuwe kwaba khona izikhukhula edlule nemphefumulo imphefumulo yabantu cishe ilinganiselwe la ngaphezulu kwa20 khona lapha emnambithi kulesona ke lesikole ke izingane ke kade besazama ukuthi bayihlele bayihlenge bayifake emaklasini ngoba umnyango wezemfundo ulethile ama mobile classes noma omahamba nendlwane ama class ukuthi bakwazi ukuthi abanye abafundi kakhulukazi ugrade 12 no grade 8 bakwazi ukuthi bathole indawo yokuthi bafundele. Kodwa ke ozosichazela kabanzi uSGB uhlalo ulindo kuhle Hadebe obefike la ekseni kakhulu ukuzohlola isimo nokuzohlola ukuthi izingane zizokwazi ukuthi zingene zonke emaklasini nokuthi ukufunda kusazoqhubeka. Baphadebe asikwamukele yeza ukuthi ufikile la ekseni mhlambe ngokwakho ngokubona kwakho isimo izingane zizokwazi ukuqhubeka namhlanje zifunde nokuthi izingane zingene zonke yini emaklasini. Okwanamhlanje njengoba ngifikile ekseni ngibonile ukuthi ke kusho ukuthi kulama class alimele ngoba sinama class awu10 alimele angeke sikwazi ukwasebenzisa ukuthi sigcine kuwabantwana ngoba siyasaba nesimo sezulu siyaqhubeka asisihle, kodwa ngoba umnyango silekelele ngama mobile class sizobathatha abanye abantwana sibafake kuwo ukuze ukuqhubeka ukufunda nokufundisa kwabantwana kungami. Kodwa ke kuye ukuthi ngoba njengamanje othisha bakakwazi ukuqala ukufundisa basalekelela ngokuthi kukhishwa ama desk njengoba sesibona isiphithiphithi siswe kuma mobile class bekwazi abantwana ukubonakala ukuthi bayanela yini kuwo. Uma ke benganeli kuwo kulawa angalimele kakhulu kusho ukuthi ke sobe sesikwazi abantwana ukubagcina ke futhi kuwona. Loyo ke bekubaba uHadebe uSGB uhlalo waSGB la eMtshezi High.
Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal usukhiphe isexwayiso sokuthi kuvalwe ezinye izikole ngokuphazima kweso namhlanje ngenxa yokukhishwa kwesixwayiso sezimvula. Izangoma zezulu zikhiphe isexwayiso sesigaba sesihlanu endaweni ezakhele ugu kanye nezinye ingxenye eZululand. Umnyango uthi umphakathi ukhahlamezeke kakhulu kanye nezikole eziningi nazo zikhahlamezekile. We have issued a directive to all our principals and all our managers to be very cautious today, to the extent that we have said to the schools that they must release learners early today by 1 o'clock at least they must have been released. This follows a warning from the South African Weather Services that the KZN province is likely to experience very heavy rains this afternoon. And we felt that the safety of our learners, safety of our officials is very important. And we know that every lesson is important, but life is even more important because with lessons that we may have lost between 1 o'clock and 3 o'clock, which is the time school finishes, we can recover those lessons later on. But if we lose a life, then we will have a problem. Njengoba zivula namhlanje izikole abafundi ba grade R nabaka grade 1 bangabanye babafundi abalibhade kokuqala ngqa esikoleni kulonyaka. Ake sibone ukuthi luhamba kanjani usuku lwabo. Njengoba kuvulwa izikole namhlanje abafundi abalibhada okokuqala ngqa esikoleni azange bakhale kepha ke kunalokho bebethakasile futhi bejahe ukudlala nabangani. I'm excited about seeing my friends Aria and Aiden and they because they were at my old school like my old school was 1 year ago and we used to be friends, me and Aria and Aiden. We used to play every day. Wow. Kubukeka sengathi ke ojahidada ukudlala iyona nto abayikhonze kakhulu. Play blocks and do homework, and I will play outside with my new friends. Tell us about everything that you want to do. Do you want to see your friends? Do you want to play and write? Tell us everything you would like to do. I like playing. You like play. What else? Swings. I'm gonna draw this photo, and we're gonna do little loops and play a little bit. Lona ke unyaka wokuqala eminyakeni yemfundo eyi12 esabahlalele kanti sebafisela konke okumhlophe. Abazali bezingane zaseCosmos City enyakatho yeGoli badumele ngokuthi izingane zabo azinazi ikhala zokufunda esikoleni esisendaweni. iCosmo Primary ingenyeke yezikole eGauteng ezisheshayo ukugcwala ngenxa yesibalo samagumba akhona kuyo. Yize namhlanje kusuku lokuqala lokufunda, labazali seloku bemile lapha kusukela ekseni. Bavuke ngovivi benethemba lokuthi izingane zabo zisengakwazi ukufakwa esikoleni kodwa kuthiwa sekugcwele. Ngonyaka wedlule lesikole sakwazi ukuthatha umthamo ongaphansi kwe2,000 zabafundi yize kwakukade kwamukele izicelo eziyizi2,240. Kulonyaka abazali bageleke esifanayo. Bathabaza ukuthi izingane zabo zizofunda phi uma zingathathwa esikoleni sendawo. Problem ya rena gore ari tamoli isikoloni. Inkinga ukuthi uma sifuna izikhala zokufunda izingane zethu asizitholi kodwa sibe sizakhamuzi zalapha. Problem gore ke le koma hayeng and then koma hayeng ha una motho atla salang le bana. Kafushane uthi ngisuke emakhaya akekho umuntu ozosala nezingane kumele zifunde la engihlala khona. Angikwazi ukubhalisa online ngoba sengimdala, angikwazi futhi nokusebenzisa amafoni esimanje. Oira byang o irela ngwana dilo byang ha ke na di phone tsa matsatsinyana. Ungqongqoshe wemfundo eyisisekelo Enjimotseha wahambela lesi sikole ngonyaka odlule wayekade ethembise ukuthi kuzokwandiswa amagumbi okufundela ukuze sikwazi ukwamukela abafundi abaningi. Yize sesandisiwe isibalo samagumbi kodwa isibalo sabafundi sisasikhulu kanti amanye amagumbi akakoqedi ukwakhiwa.
Mbukelisi sathi iqhue etolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. We have said that we will take responsibility for all the arrangements that need to be made to put them to rest. I-ANC ithi izothwala zonke izindleko zomngcwabo zabalandeli abahlanu abashone engozini yebhasi eMagubaskloof eLimpopo ebebelibangise emcimbini okugubha iminyaka eyi-112 kwasungulwa iqembu. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibika ukuthi Ungqongqoshe wemfundo esisekelo enje Muthera uvakashe ezikoleni zaseGauteng ngenhloso yokuzibonela ukuthi izikole ezivulwa ngaphandle kweyihibe onyakeni omusha. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Abanye abafundi bakaMatriculation eKimberley eNorthern Cape bathi banexhala ngemphumela kaMatric okulindeleke ukuthi ikhishwe ngoLwesine nangoLwesihlanu. Labafundi bathi bamagange ukwazi ukuthi benze kanjani evivinyweni zabo zokuphela konyaka. Emva kwezivivinyo zikaMatriculation ezadonsa amasonto manje selidumela emasompeni kubafundi beklasi lika 2023 ukuze bavune abakutshalile. Abanye babafundi banexhala kanti futhi ke banethemba. I'm very nervous about my matric results, but I know that I worked hard for them. And after I get my results, I plan to study law because that's always been my passion. I don't know how to explain it, but I'm not really nervous, but I'm a bit stressed. And if I get my results, I want to study geology, the study of rocks. I find it very interesting. Udokotela wezengqondo uthi ukuzizwa unovalo kuwumuzwa ojwayelekile kepha kufanele ulawulwe. We also use the technique of visualization, so we visualize ourselves in the future like we want to be. We have to try to control the mind and stop the negative thoughts. Sometimes we call it catastrophic thinking. We think the worst is going to happen. Very immobilizing. Rather, let's think the best is going to happen and be positive. Udokotela uRobertson uqhube wathi iklasi lika 2023 kufanele lishayele ihlombe ngomsebenzi eliwenzile. I-ANC ithi izothwala zonke izindleko zomngcwabo zabalandeli abahlanu abashone engozini yebhasi eMagubaskloof eLimpopo ebebelibangise emcimbini okugubha iminyaka eyi-112 kwasungulwa iqembu. Umengameli uCyril Ramaphosa uvakashele imindeni yezisulu ezedlule emhlabeni engozini yebhasi kanye nabanye abangeniswe ezibhedlela ezahlukene ngesikhathi evakashele imindeni uqinisekisile ukuthi izisulu zizofihlwa ngesizotha. We are deeply saddened by what has happened. And we have said that we will take responsibility for all the arrangements that need to be made to put them to rest. Ramaphosa uthi uphenyo lwalengozi luyaqhubeka. Ichekiwe botse. Ochekiwe dibese, le taxi tsona. Lichekiwe gore are they roadworthy? Kuze kube imanje kusenzima emndenini kwamukela isimo sokudlula emhlabeni kwabathandiweyo bayo. Ngiyeletse malapa aka boka gona. I'm so sad. Because yo mongwe wa bona batho ke be ke dula le ena. Ke dula le bana ba hae. uRamaphosa uthi uhambo lwakhe lokuye Uganda ngoLwesine naseDRC ngomgqibelo luzohambisana nezinhlelo zenkonzo yesikhumbuzo kanye nomngcwabo wezisulu. Sisemanzonzo isimo esajonise eStern Cape kulandela ukudutshulwa kwabantu okusola ukuthi kuhlobene nodlame lwamatekisi. Kuvalwe thaqa ukusebenza kuleli dolobha nokuvulwa kwezikole kuphazamisekile. Sekuboshwa abantu abayi-11 mayelana nalesi sigameko. Ukuzwa kabanzi sixhumana nentatheli elandela lolu daba uNkululeko Nyembezi. Kuleko kungabe sinjani isimo njengamanje? Enkosi kakhulu kwakhona sikumda wasePort St John. Lokhu ke selinqomeni mhlambe ke selwandle lasePort St John's
uzokhumbula uba ngosuku la izolo kulapho kuthe kwabulawa khona abantu abathathu abanye babo balimala ngendlela ke emasikizi logama umntwana oneminyaka eli11 ethe wafumana umonzakalo echanwa ke imbumbulo ebezihambela nje kodwa ke namhlanje kuyabonakala uba usathulekile edolophini abantu bayoyika kunzima ukubuyela emakhaya ngenxa yoba baye kuba abazi mhlawumbe bazodibana ntoni kodwa ke nawo sodolophu walapha ePort St John's umama uMlombile Cingo mama ngoqinisekileyo lento ayehli kakuhle kuni njengabalawuli balapha edolophini kunjalo Nkululeko yinto le enqunguphalisayo kakhulu ukulahleka kobomi yinto ebuhlungu kodwa eyona nto esinqwenela yona singumasipala yinto yokuba makubuyele uzinzo kule dolophu uzinzo ke lubuyela ngokuba abantu bahlale phansi baxoxe kuthethwe nayo yonke into akukho sizwe esikhe sikhule ngokuba abantu babulalane kodwa noba intoni exatyanwa ngayo kufanele kuhlalwe phansi yiloo nto ke sifuna ukucenga into yokuba masenze loo nto kodwa sifuna ubacenga abantu into yoba xa ngekho nto ingxamisekileyo kakhulu makhe siyijongene imeko kuba nathi sisazama ukuhlanganisa sikwazi ukuqinisekisa uba abantu bakhuselekile asinamdla wokuba kuphinde kube khona izinto ezenzekayo ezizawuthi zichaphazele ubomi babantu Enkosakhulu sodolophu imeko enzima kakhulu leyo uba mhlawumbe ngakuchakeza nje ukuba sithe xa sifika apha safumana ke abanye abantwana besikolo ubonakala ukuba bebethi baya esikolweni kodwa ke bazibhaqa sebephakathi edolophini bengakwazi ukuphuma belila bengazi uba bathini na imeko isembi kakhulu R61 xa usiya esikisiki indlela isavaliwe abantu abakwazi ukuhamba ngendlela eyiyo asazi ke mhlawumbe kuzoqhubeka ntoni na kodwa ke singamehlo sizokwazi siqhubeke sinikeze indaba njengoba zinjalo manibele kuwe studio Mbukeli sizibeke lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo olkamageba yakosokhelela inkosazana uManzuza umshazi kanoyishada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo sale kahle